Sanibonani futhi ngiyanibingelela. Ngiyaphinda ngiyanibingelela. Sesilana ke manje sifuna ukukhuluma ngomthwebulo. Masikhuluma ngomthwebulo sikhuluma ngento abantu abayichaza ngendlela eziningi. Mina njengolwazi lwami mangikhuluma ngala ekhaya kaNxumalo ka4Giyane. Kukhona ukuthi umuntu kuthiwa uthwebuliwe. Mhlambe la ekhaya kuzozalwa ingane yomfana. Ibisizalwa lengane iphuma yimi let's say izalwa umntanami vele iphuma yimi shothi lengane ngithwebulile umaye unina ekhulelwe iseswini ingithwebulile ngenzeka baye bathi abantu ukuthandiswa umuntu maye kuthandiswa isuke mhlamba azozala wena into enjalo mhlambe into enjalo so ngisho ukuthi ukuthwebula kuhlukene ngendlela eziningi abantu baye bachaze ngendlela edeep kanti kukhona indlela zokuthi umuntu athwebule isithunzi sakho abo wena noma ngilinganise ngethwasalam futhi mhlambe lingithwebulile ithwasalam mangenza izinto zami ngithi mangisha amathambo ngenza ukuthi ngithi yayibona lento enjalo so izinto ezinjalo izinto ezikhona ziyenzeka njoba zenzeka nje nanoma sesibuyela deep kuleyo ukuthi abantu bakhuluma ngomthwebulo wokuthi umuntu uyathwetshulwa ngesilwane uyathwetshulwa ngokuthi ahanjiswe ekhaya ngabuyi uyathwetshulwa ngokuthi afakwe emanzini into enjalo zikhona ziyenzeka njoba zenzeka nje kufanele thina sikwazi ukuyigwema noma siyilungise sesiya kulela ke manje ukuthi uthwebula umuntu ngokuthi uyamvula uyavuka umuntu mawumthwebulile avuka phile so thina manje sifuna ukuyithatha lento siyenze ibe underground kanti into eyayivela ikhona nako baba yenzeka lana ke emsakazi ngifuna sibe deep kule yokuthwebula umuntu afe angithiwa ngezothi ngithini so mawuthwebula umuntu afe imvamisa umuntu othwetshuliwe ngesilwane wasetshenziswa noma seniyomfaka ethuneni uhambe ethambile akusiyo indlela yokuhambisa umuntu leyo uma ngabe nithole umuntu osolwazi njengathi ngiyakunqaba mina ukuthi umuntu enimise emakhazeni ngiyangithi aningilinde mani ngitshelile ngifike ngiphume naye ngithi mbambeni siphume naye masifika lapha simbhemisa umuthi womthebulo simbhemiselana mangifike nobaba wakhe ngiyangithi mbize ngamagama akhe onke owathi umzala wambiza ngawo umbhemiselo umuntu uma kuumthebulo uzobuya siyommemeza mhlamba amahlandla abemathathu noma abemane besakhohlela ngithi simbuyisa lapha yayikade ayosetshenziswa khona isayidi uyalinyiswa isayidi ufakwe esitolo udonsa abantu isayidi ufakwe emotweni ezilayishayo ufuna zilayishe kakhulu ukuthwebula kwindlela ezahlukene eziningi futhi kuya ngokuthi umuntu ukuthwebulela ukuthi enzani so ngifuna siyilungise leyo nto ukuthi uma ngabe umuntu ethwethuliwe umbona ukuthi nomuntu ubamba ingalo ibe njengomuntu ophilayo uhambayo noma uthi uyamthinta umfake mhlambe seniyomthuna abantu esuke bangazi basadidekile uthola ukuthi uyangena wehla inyembezi noma uqhuma igazi ngamadlebe nangomlomo umuntu mayisethule sephuma efrijini la esifakwe khona emakhazeni mayisephuma uphuma omile awukwazi kumthinta nyakaza kodwa mayithwetshuliwe ngisho uphendula intamo yakhe iyaphenduka ngisho ubamba ingalo iyanyakaza ngoba uthwetshuliwe kuthathwe isithunzi sakhe nomphefumulo wayosetshenziswa ukuthi akabe isigqila isayida ke njengoba ngishilo ngathi isayida uyalima isayida sasitolo isayida mhlambe uyamthuma uyamsebenzisa nje umthebulo lesikhuluma ngawo so uma ngabe udibane nenkinga enjalo siyakwazi ukuyenza abuye lo muntu ngendlela yokuphila buyaphile seningibonile mina u4Giyane umfowethu uMalo Siphundo siyabona sinamehlo baye bangibize ngondala mbalo izinqa zomdala zinohlonzo ungayibuka ungahleka usikade manje omnyama onedlebe ligobule njengelembongolo ntombi sengizakuye ngishelo nyoko mbathatha zasala kabi ngoba zasala eThekwini silonda sengana siyakhula siyamemetha kudelo waze sikanini ukuthi sesaba kanjani angikho ke lapho ngithi cha sengizovalelisa kunina nonke eningibhekile kunendaba nje encane engifuna ukuyikhuluma encane emsakazi encane nje ngoba sengiyama kunento ngifuna siyilungise la kulabantu abahlushwa imendo yabo ngifuna siyilungise lento ngoba yona abantu into ehlupha abantu uthola ukuthi mhlambe usisi mayise ubaba lapha ekamelweni uyafica athi ayichamuka ngathi umanzi kusho ukuthi ubuye endodeni cha kahleni kufuna siyilungiseni leyo nto
sizoyilungisa futhi iyalungiswa la ekhaya ngoba omunye uthola ukuthi unomhlumo uyamhlupha omunye uthola ukuthi unesilwane siyamhlupha lesilwane ke sikhuluma ngaso akusona isilwane obelethiswe sona into ephoswa yimi njengebhungu ngoba ngifuna uphume lapho uthathwe yimina ngifuna silungisele leyo nto sibaxoshile abantu emzini yabo kakhulu ngokuthi indoda ivela igadle nje umshadikazi eshadile umgadlela nomshadikazi akusafani nakuqala so ngithi kuleyo ndawo leyo sengiyavala ngqi senizosala nikhuluma nje nimbuka nikhuluma nicomplain khona ngisho ukuthi izinto ezinjalo bosisi ziyalungiswa la ekhaya nawe futhi baba izinto ezinjalo ziyalungisa umuzi wakho uvuthwe ube indoda ungagcina usuthi uyekameleni sofike nje ufane neqhudu usho njalo umfowabo ngapha emzimkhulu uthi ngathi ngiyagana iqhudu uqobo lwami ningalibali babukeli u4Giyane umfowabo Ncumalo uyatholakala eDube Village endaweni yasohlanga mawungena nje noma ungabuza ingane uzomthola ngiyatholakala futhi nasejozini esigodini sakwaJobe yila engitholakala khona imizi yami leyo cha angiqashile ngisho ukuthi nje njoba manje sengivalelisa kunina ningalibali ngisazotholakala ngisaqhubeka angikami umuntu nje othi cha ngimzwanga kahle u4Giyane ekhuluma ngicela phakamise isandla athi ayikhona ayibuye le ndoda sike silalele kahle ezamasiko lobuciko nesintu sokunyanga amen.